Book of Acts, chapter number 16, verse number 25 to verse number 28. Around midnight, Paul and Silas were praying, singing hymns to God, and other prisoners were listening. Suddenly there was a great earthquake, and the prison was shaken to its foundations. All the doors flew open, and the chains of every prisoner fell off. The jailer woke up to see the prisoner doors wide open. The jailer woke up to see the prison doors wide open. He assumed the prisoners had escaped, so he drew the sword to kill himself. But Paul shouted to him, "Don't do it. Don't do it. We are all here. Don't do it. We are all here." La sifunda khona bathandeka sifunda indaba ejwayelekile, indaba kaPeter benosila besejele. Before sifikela ku verse number 25, izwi lenkosi lisivezela ukuthi mawiqala ku chapter number 16 uPauli ekwenye yama missionaries akhe okushumayela ivangeli lithi iBhayibheli uhambe waze wafika eMacedonia eshumayela ivangeli lapha ko verse number 6 ka chapter number 16. Sithola uma isuka eMacedonia ehlela kwelinye lamadolobha amakhulu kakhulu aseMacedonia okwakuthiwa iseFilipi. iFilipi le okwakuyikoloni yamaRomana. Lithi iBhayibheli makefika khona wafika ke uPauli baya ngasesebeni lomfula, bathola abantu besifazana ababili ababekhona ngasesebeni lomfula. Omunye wabo kuthiwa uLydia kuthiwa he was a worshipper, wayedumisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uPaul washumayela ke kulabo abantu besifazana abatholayo balizwa izwi uNkulunkulu ayelikhuluma ngenceku yakhe uPaul, base beyakholwa yilo. Mabekholwa yilo, lithi iBhayibheli base beyabhajadiswa. Mabeqeda ukubhajadiswa, lithi ke uLydia wabe sekhuluma lamazwi kaBoPaul wathi, "Uma nithi sibahle hlalani nathi, uma nithi sibahle hlalani nathi." Lithi ke iBhayibheli ke wabancenga up until oPaul baze bavuma. Lithi iBhayibheli ke bangena ke emzini kaLydia bahlala khona njengomkhuba wabo yokuthi lento yokuthandaza bekuyinto yabo. Lithi iBhayibheli ekuthandazeni kwabo, one of the days babe sebenyukela endaweni yokuthandaza. Uma besanyukela endaweni yokuthandaza, lithi iBhayibheli balandelwa intombazane eyayinomoya omubi, umoya wamadimoni, umoya eyayibhula ngawo, kodwa yayisebenzela abanikazi bayo. Lo moya wawungowayo, kodwa kunabantu ababebenefita ngomoya wayo. Angazi uba besingakhuluma kancane lapho besingasho sithi kukhona abantu abanomoya abenza izinto ngomoya othile, kanti behind bona kunabantu ababenefitayo ngento eyenzakalayo. Kunezinye izinto ezike ziqake emntana sekhaya, kunezinye zezinto ezike zikushanise ngekhanda kuzobe ngathithi wena awuthandwa ngabantu because uvukelwa umoya othile, and lo moya mawusebenza kunabantu ababenefitayo ngawo. Ngoba wonke umoya o-operateayo against wena, ngamanye amazwi lo moya osebenza against wena kukhona behind wona abasuke bebenefita ngawe. Yikho iBhayibheli lithi bahloleni omoya. Lithi iBhayibheli uma kusuka umoya olwandle lusho ukubachitha abafundi bakaJesu emkhunjini. Lithi uJesu mayevuka akakhuzanga iskepha, akakhuzanga abafundi, kodwa wavuka wakhuza umoya. Kwathi makuthula umoya kwathula ulwandle, kwathi makuthula ulwandle kwathula umkhumbi, kwathi makuthula umkhumbi nabafundi baba stable. Lokusho ukuthi ngamanye amazwi le ntombazane lena ibonakala inomoya, kodwa khona abagenayo ngomoya wabo. Kunezinye zezinto umntana sekhaya
ezike zishayisane noma zilwe nawe kanti ulwa nomoya atsho phalayo asibambene nenyama negazi kodwa sibambene nemimoya phezulu emkhathini khona izinto ebezingaqaka South Africa nakulezi insuku sihlakwe umoya we-coronavirus angazi kukhona nabanye abazobhenefita kulesi simo esidlula kusona lithi iBhayibheli le ntombazane yayinomoya lo moya wawenza ukuthi uphazamise i-operational system kaPaul la ihamba nabekushumayeleni ivangeli lithi iBhayibheli le ntombazane yabalandela bayibalandela yayilokhu imemeza emva kwabo ithi nina ingceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ithi bazweni laba bantu ngoba balethe izwi linamandla le ntombazane yayikhuluma iqiniso kodwa kwasho ukuthi likhuluma ngomoya ongesiwona umoya waboPaul ngoba kunabantu abake beze nento eyiqiniso kodwa umoya abasho ngawo akuwona umoya wenkosi kunabantu abake bafike nosizo labo lube yiqiniso kodwa umoya abeza ngawo akusiwona umoya kaNkulunkulu kukhona uhlobo labantu abavela behleka bavele bewusizo futhi nento yabo izwakala kodwa mawulandela uhlobo lomoya abeza ngawo akusiwona umoya kaNkulunkulu le ntombazane yayimemeza into eyiqiniso le ntombazane yayishito kuyiyona yona kodwa into eyaphazilisha uPaul ekushumayeleni kwakhe ukuthi umoya esho ngawo mandala bayekethi umoya yayisho ngawo kwakungumoya wokubhula yona into eyishoyo iyiqiniso angazi bangaka abantu abafike nezinto eziyiqiniso kuwe kodwa kwasho ukuthi umoya beza ngawe baningi abantu bakuzondanise nabantu baningi abantu baxabanise nabantu baningi abantu bakushiyanise nabantu ngoba betshela izinto eziyiqiniso kodwa inkinga ngeqiniso labo lento abayishoyo umoya ongesiwona umoya kaNkulunkulu ithi iBhayibheli uma uPaul uhlola lo moya wawubona yokuthi akuwona umoya kaNkulunkulu wawurebuka wawukhipha lithi iBhayibheli makeqeda ukukhipha intombazane yaba sober kwase kusho ukuthi abanikazi bayo sekuvale kumnyango weprofit sekuvale kumnyango wenzuzo yabo sekuvale kumnyango wabantu abangemuva bebengabonakali ngegama nezinye izinto ofanele siyithandazele zinqamuke ngoba manqamuka zona kunezinto ayisemuva okuyizona eziphehlayo ezenza ukuthi sibe nenkinga lithi iBhayibheli uma sekuzwakela ukuthi bawukhiphile lo moya lithi banyakazisa umphakathi bahlanganisa abantu babavukela uPaul benosila lithi iBhayibheli babashaya lithi iBhayibheli babakhumula ingubo zabo lithi egcineni babavalele ejele bavalelwa ngoba kunomoya abalwe nayo babavalela ngoba babelwa nalo moya kune profit enqamukile kubantu abebe behind angazi kwathi angithi South Africa kwathi angithi mindeni kwathi angithi bazalwane emakhaya wena ungabona engathi kunento ehlukumezayo kanti lento umoya kunezimo ezumoya ezilwa nempilo yakho eminye imimoya ilwa nabantwana bakhe eminye imimoya ilwa nomndeni wakho eminye imimoya ilwa nefamily yakho eminye imimoya ilwa nawe uqobo eminye imimoya ikwenza ungabi settled abanye bayithola bengenamali kanti kunomoya o-operator othatha yonke into izuzayo abanye bayithola beshayisana emshadweni yabo kanti kunomoya ongenelele lithi iBhayibheli uPaul wawukhuza umoya make ukhuza umoya waphuma entombazaneni South Africa kunomoya nakulezi insuku wesifo esingene esibulala abaningi abanye siyabagulisa why should we not rise up and pray for the spirit sikhulekele lo moya ngoba lo moya oshayisana ngamakhanda udinga umthandazo lithi iBhayibheli uma bebavalele ejele manje bavalele ejele lithi iBhayibheli lami
basebe balokhela lithi bahlala kwathi mazithi midnight ngithanda la sifunde khona iBhayibheli lithi phakathi kobusuku around midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Phakathi kobusuku uPaul benosila bahlabelela bamdumisha uNkulunkulu. Oh la kapota na la bashata. Phakathi kwenkinga odlula kuyo hlabelela. Phakathi kwenkinga odlula kuyo mudumisha uNkulunkulu. Noma siphakathi kwalenkinga kodwa sizomdumisa uBaba. Noma siphakathi kwalengxaki kodwa sizohlabelela kuye. Ngoba yena indumiso yakhe yenza suke emazulwini ezemhlabeni. Ngoba indumiso isihlalo sakhe la hlala khona. Lithi iBhayibheli phakathi kobusuku nathi ngiyababona beboshiwe bengasela abantu abazobasiza. Kubonakala ukuthi akekho ozobabheyilela, kubonakala ukuthi akekho ozobakhipha. Azange babe depressed, azange babe worried ngoba balikholwa izwi likaNkulunkulu ukuthi linamandla, ukuthi liyaphila, ukuthi liyinkemba ehlaba ihlukanisa inhlangothi zombili. Lithi bamethemba uNkulunkulu, bamthemba bephakathi ejele. Angazi mntana sekhaya kwathi angimemezela into ethi awukumethemba uNkulunkulu uphakathi kwi-lockdown, akumethemba uNkulunkulu uphakathi enkingeni, akumethemba uNkulunkulu uphakathi engasebenzini, akumethemba uNkulunkulu uphakathi enhluphekweni, akumethemba uNkulunkulu uphakathi eguleni. Methembe yena ngoba yena unamandla. Bamethemba bephakathi ejele, bamdumisa. Angazi noma bebehlabelela bethi umdumise njalo, bethi nasenhluphekweni, bethi umdumise njalo nasenhluphekweni. Lithi bakhuleka bephakathi ejele. Sizokhuleka nathi, sizokhuleka sikuyo le lockdown, sizokhuleka sikuyo inhlupheko, sizokhuleka kunezimo ezidlula kuzo, sizokhuleka kunezimo ezisihlaselayo, sizokhuleka simdumise uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bamdumisa uNkulunkulu, bakhuleka kuyena bemdumisa, behlabelela amahubo. Lithi kwaze ezinye zeziboshwa zaze zabezwa. Into engihluphayo ile ethi ngesikhathi bona bekhuleka abanye babelalela, ngesikhathi bona bethandaza abanye babebukela, ngesikhathi bona bethandaza abanye babehlezi, ngalesikhathi bona behuba abanye babethule. Kuyinature vele yokuthi uma kunento eyenzakalayo abanye bayithatha serious, abanye ba relax. Lithi iBhayibheli ezinye zeziboshwa zabezwa. Yangihlupha le yokuthi South Africa njengoba siphakathi kwalenhlupheko, siphakathi kwalesi simo, makuthandazwe engathi singathandaza sonke. Lithi abanye babebukela, abanye babelalele. Bona kulezi insuku siphila nohlobo lwabantu engabe siyathandaza, bayabukela, abanye baya-edita, abanye baya-write off, abanye bafaka u-full stop, abanye bafaka ama-question mark, abanye bayicabangela okwabo kanti bekuyisikhathi sokuthandaza. Isikhathi sokuthandaza, isikhathi sokukhuleka yigugu lamakholwa. Babebukela ezinye iboshwa zabezwa. Yangihlupha leyo yokuthi ayithandazanga nabathandazayo, yokuthi ayidumisanga nabadumisayo. Kodwa ungakhohlwa nazo ziboshiwe. Baboshiwe kodwa bathandaza, baboshiwe kodwa badumisi. Ngoba sinalo uhlobo lwabantu ukuthi userious bona bangabi serious. Sinalo uhlobo lwabantu ngisho ekhaya kwakho engithi nikhuleka kuNkulunkulu bona bangakhuleka nawe. Mase bephuma bazothola ama-benefit afanayo. Lithi ezinye iboshwa zabezwa zababukela. Ezinye iboshwa zibukela abantu abathandazayo. Njengoba nawe u-online kukhona abakubukela abathi uqhawe yini, kukhona abakubukelayo bathi nihlushwe yini. Ngoba thina siya-understanda yokuthi kukhona amandla asemthandazweni. There is power in prayer. There is power ekukhulekeni. There is power ekuthandazeni. Yikho iBhayibheli
lithuma benyukele tempelini bahlangana nesishosha bathi ngegama lika Jesu bathi asinalo elinye igama asiphethe golide asiphethe silver kodwa ngegama lika Jesu sukuma emthandazweni kunamandla emthandazweni kunamandla atholakala khona noma kade uwiki kodwa makwangena emthandazweni liyabuya ithemba lakho lithi uPaul benosila bathandaza abantwana basekhaya bathandaza phakathi kwamabili lento ethi phakathi kwamabili isho ukuthi usizo babengeke basalithola ndawo. It was in the midnight and the only solution was prayer. Bathandaza uNkulunkulu bamdubisha uNkulunkulu bamusha uNkulunkulu ngamahubo bamusha uNkulunkulu emthandazweni bampraise uNkulunkulu emthandazweni babukela abanye bathandaza bona bahleka abahlekayo bathandaza bona babhuqa ababhuqayo bathandaza bona bababukela phansi bathandaza bona ngoba bephilivela ukuthi kukhona amandla atholakala emthandazweni. Lithi iBhayibheli mabethandaza kwezwakala izisekelo zejele zinyakaza ngamanye amagama kwanyakaza into enganyakazi mandala bashaka kwanyakaza into enganyakazi kwanyakaza into eyakhiwa ngamatshe aqinileyo kwezwakala indawo ababoshwe kuyona inyakaza awuyamemezela nezinto kwathiwa ngeke inyakaze phezu kwempilo yakho zizonyakaza nalokho kwakufungelwe kwathiwa ngeke kwenzeke kuzokwenzeka nalokho bekuthulile nakho kuzonyakaza mntana sekhaya kuzonyakaza empilweni yakho kuzonyakaza ekhaya lakho kuzonyakaza kubantwana bakho kuzonyakaza emsebenzini wakho kuzonyakaza. South Africa umthandasho wenza kunyakaza izinto obethiwa ngeke zinyakaza kwezwakala kunyakaza izisekelo zejele. Ngiyamuzwa mina lo nkulunkulu ngiyamuzwa lo nkulunkulu namhlanje ntambama yokuthi uzonyakaza siphakathi nendawo nale lockdown kodwa sithi uNkulunkulu nyakazisa izinto othiwa zinyakazi sithi uNkulunkulu shake izinto othiwa ngeke zanyakaza nezashwayo lezizomlando lezinomlando waso kodwa makubiza umthandazo kunyakaza nokube kuyanyakaza bathandaza zanyakaza isekelo njengoba kunesithandazo kungebonakala khona okunyakazayo nendonga zaseJeriko wabonakala ngathi ithule kanti siyayizwa impethe yendumiso nomthandazo wabantwana bakaNkulunkulu kungabonakala ngathi alukho ushintsho kodwa ikhona into eyenzakalayo kungabonakala ngathi amnyakazi lutho kodwa khona okuzonyakaza ngegama likaJesu waseNazaretha kuzonyakaza kuzonyakaza nakuwe kuzonyakaza nasempilweni yakho kuzonyakaza nasekhaya lakho kuzonyakaza nasemndenini wakho kuzonyakaza nasemphakathini wakho kuzonyakaza. South Africa kuzonyakaza ngamandla omthandazo anyakazisa izinto ezinganyakazi. Kwathi manyakaza isekelo kwavuleka iminyango yamajele keleke my God maqedwe unyakaza isekelo esinganyakazi kwavuleka iminyango yathi gengelesi kwavuleka iminyango yathi gengelesi kwavuleka iminyango yathi gengelesi la kapota shanda la basaka kwathi angimemezela into ethi umthandazo mavula kuvaliwe umthandazo uvula la bevalwe khona ikhiye zingekho kodwa uNkulunkulu afika beyisikhiya kuzovuleka la bevaleke khona kuzovuleka ngegama likaJesu ngimemezela ukuvuleka empilweni yakho ngimemezela ukuvuleka kuma finances zakho ngimemezela ukuvuleka kwi family life yakho ngimemezela ukuvuleka emshadweni wakho ngimemezela ukuvuleka komsebenzi wakho ngimemezela ukuvuleka kwempilo yakho ngimemezela ukuvuleka kwekusasa elihle ngimemezela ukuvuleka la bevalwe khona ngomthandazo kuzovuleka. Lithi kwavuleka iminyango yamajele athi uma yevuleka iminyango yamajele nalaba kade bebukela baba novalo lokuphuma baba novalo lokubaleka bathi asikwazi ukubaleka ngoba labantu bathandaze kwavuleka la bevalwe khona
ukhi ungekho umgcini ziboshwa elele nezikhiye masithandaza uNkulunkulu wenza umhlolo kwalala umuntu ophethe ikhiye walala nezikhiye uNkulunkulu akangamphazamisa uNkulunkulu wavele waletha isikhiye sakhe sasezulwini wazovula iminyango yamajeje namanye amagama mayephaphama lithi iBhayibheli waphaphama iminyango yonke isivulekile. South Africa bazalwane bami mindeni zihlobo bomakhelwane ngizothi mina usathana uzophaphama late uzophaphama sekuvulekile ngoba thina mabesifaka enkingeni ila uNkulunkulu evela khona ngoba wethu uNkulunkulu akaveli yonke into inormal kodwa wethu uNkulunkulu uvela ngezimo uvela makukhona izimo bese yavela yiko hlabelela athi lona ngumavela ngesimo empilweni yami ngizothi mina usathane uzophaphama late abavalele wena bazophaphama late abavala iminyango yakho bazophaphama late abakuvalele emsebenzini bazophaphama late abakuvalela impumelelo yakho bazophaphama late abavalela ikusasa lakho bazophaphama late yonke iminyango ebivalekile uthi uNkulunkulu uzoyivula ngoba yena ungumavula kuvaliwe la bekuvalwe khona kuzovuleka ngegama lika Jesu ngithi kuzovuleka ngegama lika Jesu ngithi kuzovuleka ngegama lika Jesu ngithi kuzovuleka ngegama lika Jesu kuzovuleka ngegama lika Jesu uzongena labethwa ngeke wangena khona uphume labethwa ngeke waphuma khona lithi iBhayibheli wahosha inkemba umgcini ziboshwa wafuna ukuzibulala wamemeza ngezelikhulu Paul wathi ungazibulali ngoba sikhona sonke ngizothi kuwena mntana sekhaya ungazibulali ungazilimazi ngalesi simo edlula kusona ungazilimazi ngesimo odlula kuso ungazilimazi ngesimo umndeni wakho odlula kusona ngoba mkhulu esimkhonzayo kunaloyo osezweni ake sithandaze nawe egameni kaJesu baba wethu ongcwele egameni kaJesu waseNazaretha siyabonga baba sekusuku lika 11 simi inkosi esikhaleni siqinisana ngezwi lakho sithandaze ebukhoneni bakho uNkulunkulu